Ngikubikele mbukele ekhaya sohleleni la sithi khona ke KZN News Talk. Kamana Edwin Mncwa, mnandi njalo mesihlezi nawe lapho ekhaya uthome ukuqomela kamnandi nomndeni. Kodwa ke okubaleka kakhulu indaba esokulethela zona ngoba njengoba kuthi kwi-province ziningi izinto ezenzakalayo. Sinenhlanhla namhlanje sibe nokapteni okhona phakathi kwethu ubaba Justice Hlabisa osuka lapha endaweni yaseMtuba. Sikubingelele baba. Ngiyambingelela Mncwa. Ngiyaphila kapteni. Nababukeli bakho. Siyathokoza kakhulu siyaphila ubaba. Kubuke ungazuthi ke umsebenzi wenza umuhle njengamaphoyisa lapha na ke eMtuba kanti ke siyazi ukuthi uMtuba ke kuthi ziningi izinto ezikhona kodwa ke ziningi nezinto esibona ukuthi ke amaphoyisa azizuzayo aseMtuba ngomsebenzi omuhle wenza okuzindaba ezinhle kodwa sifuna ukubheka ukuthi iluphi uhlobo lobugebengu kakhulu ololu sendaweni yaseMtuba olahamba phambili kakhulu okwamanje nanje endaweni yakithi lapha eMtubatuba khona lo gebengu okuthiwa i-property crime usho ukuthi ke la abantu khona abaqhekeza khona imizi yabantu nenhloso yokuthatha ama-television ilona engathi ke selwande kakhulu ke okwamanje okuyibona bugebengu esisalwa nabo yona impela olusandile ikhona indlela esingenza nomphakathi ungabe budedengu uqaphele ngoba kwenkathi bahlasela labantu bengazelele benganakile izinto abangazibhasobha uku-avoida lolu hlobo lobugebengu lolu hlobo lwe-property crime luyapholiseka ngoba amaphoyisa ayakwazi ukuyipatrola indawo ayakwazi ukuba khona kuleyo ndawo ayakwazi ukwenza khona sokubiza ama-stop and search ukuthi abantu sibamise sibaseshe kakhulukazi abahamba ebusuku sibone ukuthi ngabe baphetheni nabo bayabona igebengu kayizwani-ke nokuseshwa-ke uma ibona nje ukhuluma indaba yokusesha uyabaqhelisa endaweni abantu sokwenza ukuthi bebaleke kodwa ikakhulukazi-ke umphakathi into ongayinaka kakhulu kufuneka ungabi budedengu ubudedengu ukuthi kufuneka Mncwango njengoba nginawe ngizwane nawe ukuze ngithi mangihamba mhlambe ngithatha iholidi noma ngiye emsebenzini kuthi labo makhelwana abasele ngithi hawu hey makhelwane bosale ungibhekela phela lapho kuze ungaqhamuki nomuntu nje oyistranger nje ozedlulelayo ebese ethola ithuba lokuthi awu ngingangena la kanti vesazizwana bese ngigcina nami ngakusizana kusho ukuthi ilezo zinto ezibaleka kakhulu khona lokho esayisukhuthaze okuthiwa ama-neighbor watch kusho ukuthi asibhekelelaneni thina siwumphakathi nje sisodwa ngazi ukuthi hawu indlu kaMncwango le indlu kaKhumalo umuzi kaHlabisa lo ubalo hayi angimazi lo muntu musha kule ndawo ebese sikwazi ukuthi umbuzo umuntu ufunani kule ndawo singakusiza ngani kuze asheshe abone umphakathi kwawona ubambisene ngale-ke nje ukuthi phela-ke sekufuna sifune nezinto zokubiya sifake amabhedla guards emzini yethu nakhona njalo ingenxa yokwanda kobugebengu ngoba ubugebengu manje umuntu uyithola ebiya umuzi abone ukuthi eyi ukubiya kwamakwanele afuna amabhedla guards omunye abone kwamabhedla guards ungathi akwanele athenga izinja manje abone ukuthi akwanele kwalezo ahamba ayo-aplayela isibhamu angithi uyabona kubugebengu ukuthi buyinto enjani manje omunye agcine sefuna-ke nalezi zinto-ke zokuvikela abanye bagcine sebeqasha ama-security okuyinto ebuhlungu-ke nalokho ukuthi size sifinyelele kuleso simo nje siyisizwe esinsundu phela sasikade sithi hayi sicindezele sesikhululekile le nkululeko ngathi manje sesivele sakhululeka kakhulu manje esesiphuca abantu abebevele behlupheka bezama ukuthi ngoba umuntu usezamile usethenga i-TV sekunescreen wena usuyaqhamuka-ke sewuzoqhekezana uyabuya emsebenzini ayisekho inakhuza i-TV yakhe sekuningi osekulahlekile hayi lokho nje esikhuza kakhulu emphakathini wakithi so ngathi ngoba lezi zinto ayijwayele kwenziwa abantu abadala
senziwa nje ilaba le genge kuye kuthiwa yi-youth isikhathi esiningi othola ukuthi hawu iyona engena egangeni okanje kanje kanje kanje. Okay. Lapha endaweni yaseMtuba lapho estation baba njengoba ukapteni ophethe lapha ya nike nahlomula kakhulu ngendondo yomsesho velele. Awu station esincanyana kodwa indaba zenkulu zinhle. Nenza ngani ngoba phela sinazi iziteshi zonke. Uyabona kubukeka ngazuthi ngapha kunina niyasebenza. Yes. Ayi ngingabeka nje ngithi ikakhulukazi lokho kuthiwa ukuyinikela. Yes. Nokusebenza kanzima. Ikhona impelo okunakhuzayo. Nokuba nomphakathi ke khona okuthiwa positive community. Okay. Bese noma bese khona phela labo kuthiwa ama reluctant abangakabi sure noma sisizane namaphoyisa abanye bathi azosisiza ngani wona. Kodwa nje ukuba nomphakathi omningi opositive nothanda ukusebenzisana namaphoyisa cishe ikhona lokho okusiza kakhulu. Kodwa nani ngeke ngishiye ngaphandle phela ninabeyindaba ngoba siyayisiphala nasemaphepheni lapha sibhala ukuthi hayibo mhlawumbe ukhona umuntu oshonile uthola ukuthi icala livale wamehla impela. Kodwa ngani kokunye sibese sishiyane nombolo lapha egcineni obonile nonolwazi noma ungayishongo ke kodwa ungashayela kulezi nombolo nange nomseshi lapha kanje cha nkosami umphakathi uyasithinta kakhulu. Uyabona nje lokhu amadokodo lana nje impela enza ukuthi isiteshi sethu sikhuphuke ingoba nathi sithatha sagxila kakhulu kumphakathi. Sayinikela kakhulu nje ikakhulukazi khona lokho okuthiwa ama-community police forum. Hawu labo sasebenzayo kunama-volunteer ke la community liaison ney'nduna siyangena kuzo iy'nduna induna kunecala elikanje kanje nani bekani indlebe ke bese nisithinta sishiye inombolo khona lapho. So kuyasebenzeka kakhulu siyithola umphakathi usamukela ngobuningi bawo. Kodwa ke uma ungasemukela kakhulu then we can shine up singagcina sesiza inkanye sesindiza. Cha hayi uMtuba kuyasebenza. Awese ngaseyitolo sido Captain Hlabisa osuka lapha eMtuba KZN News Talk kanye nawe.